Nikona, Nikona, Kali Nikona, Musuye, Tala Nikona, Nikona, Tala Nikona, Musuye, Baby Nikona. Tumelang sanibonana Mshweni niyaphelana. Sayilo idlamanzelisha bafethu umthobiso inhliziyo sanibonana. It's episode 2. Wow, ushuni wenkabi inkabi yami. Cija ngathi ushuni wenkabi. Angidlali ushuni wenkabi inkabi yami. Ushuni we-ox, ushuni we-ox bafethu. Ukhona episode 1 lapha ekuqaleni uzofica. Ngicela nobukele nisubscribe like niphinde nishare. Ku episode 1 sasithe mangiqala ngakhipha i-album yedlamanzelisha ethi Amacala. Umthobiso lo umtholato idlamanzelisha bona bonke ama-social media handles. Ngicela bafethu ningifollowe lapha. Siqhubekele phambili-ke njengasekuqaleni la bese sikhuluma ngo-track 7 la engangikhuluma khona ngo-CR7 Cristiano. Omunye umuntu uyayibuza ayiphendula ukuthi why ngakhetha ukubhala ngo-prayers ngo-Cristiano leya ngoma noma ngo-CR7. Indaba isuka lapha-ke mangathi ngishela lapha, so mangishela intombi yala uqoma ithi yena ibona ngathi ngile player mina. Lapho-ke wathuma khona le ngoma le ka-CR7 ngoba nami bengumdlali webhola kodwa ngazi ukuthi vele i-player amongst players wena uChristiano, i-player amongst players uba amajita wena uChristiano. Asidebate futhi asiqhathanise. Angisho ukuthi ngizondumisa guys, ngizwe kahle, angimzondumisa but i-player amongst all players. Sikhuluma nge-GOAT la, it's Cristiano. So le ngoma iphuma kanjalo-ke, ngithi izintombi ngibiza uChristiano, ngibiza nge-player mina. Ubizwa Cristiano, number 7. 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 Ngiyacela-ke nizibheke lapha online ingoma zami YouTube ikhona nje zonke kanye nalapha ku-Audiomack ama-link akhona nizowathola. Nikona, Kali Nikona, Musuye, Tala Nikona, Nikona, Tala Nikona, Musuye, Baby Nikona. Umuntu uyayibuza-ke uyayiphendula ukuthi ungena kanjani umgomeni emculweni wami. Umgomeni bafethu iyona living legend noma iyona legend akasekho siwakhotama. Iyona legend engibukele kuyona noma yena umculi kamaskandi engibukele kuyena nokuyena futhi egcine ngenza ukuthi ngigcina sengena othandweni lomculo. Kahle kahle nje ukuba khona kwami emculweni ngingasho ukuthi uhamba negama likaMgomeni. Ngiyamthanda uMgomeni futhi ngiyamthandaza, ngiyamkhulela, ngiyamhlonipha. Ukuhleka nokudlala kusuke kungasho ukuthi angilazi igama lakhe kodwa ngisuke ngihlekiswa ukuthi sebebaningi ngoMgomeni. Nawe uyangibona nje ngoMgomeni isikhuluma nami. So sebele baningi kakhulu bafethu oMgomeni. So ngiyacela ukuthi ningangifaki kubona ngiyidlamanzelisha nje ngombani omncane obukele kuyena uMgomeni. Nami iphupho lami ukufisa uba uyena. Lale ngoma-ke igcine ivela kanjalo-ke, ithi isifiso sami. Ngilokhu ngifisa nami njalo ukufana nedlamanzi ngifane nebhova njengoba sengilapha namhlanje. So igama lami ngila kanjalo-ke, hhayi ngoba ngihlukanisa noma ngiqhathanisa amaqhawe angasekho njengoba sazi kahle ukuthi kwakunempi yendidane nalo ibhova. Angibangabikho kulezo zinto ngoba bengidlala umculo, bengikholela kakhulu nje kuMgomeni namanje futhi ngisakholelwa. Kahle kahle ngingasho ukuthi mhlawumbe ngathatha isiginci noma ngathatha iphimbo lakhe ngoba namanje ukuthi uma kukhala isiginci sakhe nje uzwa ukuthi eyi
uvuka leya nto yabona leya nto esikhumbuza emakhaya izivusela usinga yabo. So kwaba kanjalo ukungena kwami othandweni lomculo kaMgqumeni, nokuyikhona ugcina ngenza ukuthi ngigcina ngisebenzisa i-beat yakhe lapha, leya beat yabakwethu kuma-phone call. Le beat le ngayisebenzisa ikhuluma ngentuthuko ingoma yakhona. So kwakune-beat ayikhiphile nje, ngicabanga ukuthi wayenzela abathandi bakhe ukuthi beyilalele bemkhumbule nayo. So mina-ke wafuka leyo muzwa lowo wokugcina ngiqambe ingoma ngayo, nokuyiyona-ke into engingayibalula abafethu kakhulu ukuthi yagcina ingilimaza kakhulu ku-YouTube wami wokuqala ngawo ama-copyright. So nami ngenza iphutha ngokuyifaka, ingesikhona kodwa akhona eminye imisebenzi eseceleni ebingela ngamaphutha neyagcina ingenza ukuthi ngiba nenkinga ka-YouTube. So ngiyacela abantu bebengifolowile ekuqaleni ukuthi bengifolowe namanje, noma bebe-subscribe kwi-akhawunti yami ka-YouTube, be-subscribe namanje ngisakhona, ngivuke ngale akhawunti engisebenzisa yona. So sibonga kakhulu-ke bafethu nesibaleni besibukela ngaqala ngingakhohlwa bafethu ukufollowa nokusubscribe nokulike lapha nobona wonke ama-akhawunti ami, wonke ama-social media ami athi Mthonado Idlamazelisha Masibuko phela. U-YouTube uno-TV Mthonado Idlamazelisha Masibuko TV, lapho uzongithola khona nalapho kuzoqhubeka khona u-episode 3 kaShunu Nkabi. Beku-episode 2 lo bafethu. Ngiyabonga kakhulu, ngihlale kahle emakhaya, ngiyamthanda kakhulu. Bye-bye. Ukuthi ngicela siphendulele le mbuzo, kanti wayena athi njalo uShunu Nkabi ekubeni engekho Bhekuzulu, ngoba phela uShunu Nkabi swazi ngoBhekuzulu thina. Cela siphendulele nje, sicela siphendulele nje. Catch the next episode of uShunu Nkabi. Shwele. What's